Amakhosi engazakuthi sanibonani nonke ngiyanibingelela. Bengizocela-ke nje la ke sithi ukukhuluma ngesihloko noma isihloko sanamhlanje engithanda ukukhuluma ngaso. Isihloko sokuzalwa wembethe. Kahle nje ufuna differentiate umehluko phakathi noma umehluko phakathi kokuzalwa wembethe nokuzalwa umbethwe. Kunomehluko-ke ingane zakwethu phakathi kwalezo zinto ezimbili. Kodwa-ke kuye kube khona abantu othola ukuthi bazalwa bembethe bese futhi uthola ukuthi bayambathwa. Njengana nami nje ngiwumkhulu, ngiwumakhosi, ngiwumphilisi wabantu emhlabeni. Ngazalwa ngembethe eswini sikamama kanti futhi ngase ngiyembathwa. Uma ngisho njalo-ke ukuzala wembethe ukuzalwa nenhlahla ethize okusuke kuyinhlahla ewumcebo usuke uyiphiwe ekhaya kini noma kuke kube komalume bakho. Kodwa-ke imvama mina nje ngivamise ukuhlangana nabantu abasuke bembathe kakhulukazi ingubo yakoninalume. Sesingasho-ke kodwa-ke kufuneke sazi ukuthi-ke ukwembatha lokhu noma ukuzalwa wembethe kuyinhlahla enkulu kakhulu emhlabeni, kodwa futhi abantu kufanele bakwazi ukuyiqonda ukuthi ayehleli nombani emndenini ikhona khona ngoba kusuke kunenhloso ukwehlika kwalowo muntu noma ukuzalwa kwalowo muntu emndenini. uNkulunkulu uJehova namathongo ekhona wonke emadlozi ekhona asuke emlethe ngabomu lo muntu bokusuke kunesizathu esithize akufanele asiphilele, ngoba wonke umuntu kunendlela nendlela asuke elethele yona ukuthi uzophila ngayo, noma usuke kunenhloso injongo yokuthi aphile emhlabeni. Ngizobala-ke nje-ke mina-ke yami-ke sengiyayazi cishe nawe kuzofanele ukuzazi. Mina yami injongo kuwukuphilisa nje naturally, ngikuphiwe nje ukusiza abantu. Ukusiza abantu angigcini ngokulapha abantu esigodlweni kuphela, abanye ngiyabasiza ey'ndaweni eziningi. Kokunye nje kusukela ngemncane nje umuntu uyabonakala-ke isikhathi esiningi-ke futhi umuntu uma ngabe uwumuntu osuke ewumelaphi usuke uwumuntu osuke enesihe sokuhawukela umuntu osuke ehluphekile, even noma nawe usuke ungenawo amandla. Lokho kodwa kusuke isihloko sokubuye sikhulume naso ngelinye ilanga ukuthi umuntu uma ngabe esuke nesiphiwo olunye uphawu la usumbona ngayo omunye uyabonakala ukuthi abe nakho uyaba nayo lelo phawu lokuthi ena ahawukele nombani nje omunye umuntu engathi engamsiza ingekho enye indlela, hayi ngoba nakho isuke ingekho kodwa kusuke kusho lento esuke ngaphakathi kuwe. Ake sibheke-ke la ukuzala kwembethe engenza ukuthi ukuzala kusuke kuyinhlahla esuke inkulu kakhulu isikhathi esiningi. Kodwa-ke kukhona lokho okubizwa kuthiwa ukuzala-ke wembethwe. Ukuzala kwewembethwe kusuke kuwukumbathwa amathongo noma kusuke kumbathwa imimoya ethize. Iyahlukana-ke, omunye uthola ukuthi umbethwe omkhulu, omunye uyimbathelwe ogogo, omunye umbethwe nje izingane encane, abanye baye beze bethi izithunywa, ilanguage yakwaZulu. Bazokwazi-ke abayizawoni Nkosi yami bakubiza kuthiwa izithunywa-ke ey'ndaweni ey'ningi. Angazi noma ngibeke kahle, kodwa-ke uma ngabeka kahle seniyongi-correct-a nami-ke ngane zakwethu. Ngizocela-ke la umuntu-ke nikubheke lokho, nikuqaphelisise ukuthi kunomehluko ukuzalwa wembethwe nokuzalwa wembethwe. Ukwembathwa ukumbathwa abantu abasuke bengasekho. Umuntu-ke iningi lethu abantu kuyenza uthola ukuthi uyembathwa umuntu thizeni emembatha ngenhloso yokuthi mhlasimbe umzela nenhlahla ethize. Ngakho kodwa lonke lezi zinto ziyinhlahla zombili. Kodwa-ke futhi kuyenzeka-ke wembathwa umuntu
owayesuke engahlambulukile, ngoba nakho efisa ukuthi wena umhlambulule, umnikeze ukuthi umhlambulule kahle ngendlela yakhona. Ziyahlukana-ke indlela, kuyaye kube uyena umuntu oyaye asho ukuthi ufuna ukuhlanjululwa ngandlelani. Noma kunezindlela zakhona zokubahlambulula abantu abasuke bengasekho. Abanye bahlambuluka ngokuthi umuntu afike afune ukuthi umdlela iy'gobongo, mhlasimbe kwakuwumuntu wayevele nemimoya owaseba nenkinga ethize. Kodwa-ke ake ngingagxili kakhulu lapho. La bengikhona bengisekuthenini nje ukuzala wembethe. Ngethemba ukuthi abantu abaningi bayizwile. Uma kungazwakalanga kahle niyongitshela nje kahle, nishaye lapho ku-comment section, nikhomente lapha nithi hhayi mkhulu, cha la asizwanga kahle ukuthi ubuqonda ukuthini, noma khona la osatatazela khona, ngoba nami ngivane ngiyishaye nje ividiyo ngikhulume lokho kusuke kuqhamukile. Uma khona la ubungazwanga khona kahle, usuyongitshela-ke, ushaya lapho ku-comment section. If ungezwa usukocinga-ke uthole laphana la kubhale khona information about i-YouTube channel yami. Uzobona nje kukhona laphana inamba yami ibhaliwe, ne-email address yami, neminye-ke nje imininingwane-ke ethintana nale YouTube channel. Ngizocela-ke ukubonga-ke lapho ngithi ngiyathokoza, nginamakhosi amakhulu. Ngicela-ke futhi ningenzele esinye isicelo nje, ningifeve, ngicela ukuthi niyenze ngaphandle kokukhomenta. Uma ngabe uyithandile ividiyo yami, upress u-like laphana. Uma ngabe futhi ungayithandanga, ushaya nje ukuthi thumbs up laphana, isithupha lesi sibheke phansi. Uma ngabe uyithandile isithupha sakho sibheke phezulu, yabo, kube nje kanjalo. Bese-ke kuba-ke ukuthi-ke bakwethu, ake ngibonge kwinsizwa zasemabheleni, ake ngibonge nje. Amen.